So utebo mashukena kanje usho ukuthi abuphuri bathwele. Mfethu. And ngathi bathu allegedly so ngathi uphori uphenduka uPDD. Ukuthi bathe ngathi ushana no Youngster. Umuntu o try ukuzibulala afail. Yeah. Akumelanga aboshwe. Ulakane. Abanye baheka ama Wi-Fi wethu manje njengoba sikhuluma. Aish. Abantu bahlezi babhizi le. Umuntu uyelo bholu mara intambo bathi intambo ngizulu. Kasibhizi barakamalala. Umuntu kilelo bholu mara melala kemiso. Asigezeni sekelukeka ama Wi-Fi wabantu. Sifocuseni empilweni zethu sithande nabantwana bethu. Sekeluni sifocusana kuma Wi-Fi wabantu. Wavuma abantu. Abantu amashangana. Pha amashangana umntana abantu ashona yabona amashangana. Ayikho lento lokuthi umuntu uzohlala estradini athenga kusamagonya 24/7 bese ejikijiki yena seka khumuza omkhulu seka khama double story seka hamba ngemoto abantwana bakhe bafunda ama private school ngenxa ukuthi yena uqala emagonyeni. Hayi guys. Which one is this one? Sila. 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 Location. Sila. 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 Location. Sila. Ewe. Sila. Ese. Mira. Eita. Hola. Conres. Boga. Let's roll. Woza. Just vibes. Hola. Live life. Hila. Location. Sila. Sila. Yeah, hey. Ngomsakhe lento yakho. Fana nomnikazi. Nkosi yami. We. Nginamanga kanti. Hayi. Aya, mawuthi hayi usho kuthini? Nginamanga na. Ngazi umswahla kuwe ngale ethimini ngale emabholweni. Nomuntu bamsakhe nefuna yakho bemsakhe. Yeah. Usitshela ngemabholweni. Ayazi ibhola ukuthi usitshela ngemsakhe semabholweni. Ngiyakubuza ayazi ibhola wena na. Ibhola? Angiyazi ibhola. Manje waselapha umsakhe sebholweni wena. Nuzo no uyasho ukuthi umswahla Uphi ntoni ya. umsakhe sebholweni la eSouth Africa? Yalaha ngiyakubuza yalaha. Kaizer Chiefs. Yeah. Hey, azokushaya ama-Chiefs. Siza lesikuta lesa hayi lo mntana lo kumele ngimchothe hayi. Mara kumele banyuse amasokisi ama-Kaizer Chiefs otherwise. Yeah. Bazolima. Abaships abafazi man bayadliwa. Abadliwa kanti. Ngeke wasashaya mina bashaya wena. Angisazi ngene emzwini ngithi. Angisekho mina. Bayadliwa nabantu. Life sibekile. Life manyanya. Sibekile abantu bakudliwa life sibabheke Bathi kanje. But yeah. Hey, asazi. Hi. Hey, Bafethu. Welcome back, Bafethu. Njengomgogodla, we are back, Bafethu. Just like not your father, we are here. We are back. #Sela Podcasting Comedy, Bafethu. Yes, this is your host. Ki ayena kana da madiam nam sipidi khaitse mo pele na masakha chipis ke nana boy. Ke mo kale pheko se se go nka ka se kisha ke nna ngwana tja khala ka mdina matepe sam tja ki. Ke mo ramphela la mahle go sekolo sa metse le mogale ya da ke tshaba ditike no ba ke khampana kwa. It's always Bafethu. Yes. You know what the ship is too big Bafethu. I can't ride the ship alone Bafethu. So I'm having a Bafethu, the vice captain of the ship Bafethu. Ngikhuluma ngaye Bafethu, i-podcaster Bafethu, comedian Bafethu, writer Bafethu, i-actor Bafethu. Give it out to one and only into ibiza Fandaki Fikizolo Bafethu. Umathaimi.
vana va sesi vana va kokwani vana va mhani ya wohlwani emuvanani swilo swa vutomi hinkwaswo ya nga chavi ya mi nga mali thini leswi nga na masawundi bafeti si rhekhoda ngomswahla wefoni okay sirekhoda ngefoni fanako bafethu esishilo la sidinga ukuthi suncut imosheke i-charging system, so there's no way ukuthi we can use it bafethu, so sizozamba sizoyuza lokho kukhona until kulunga bafethu. Ubongani awuthi baya-understand abakasho ukuthi what if bazokhomenta bathina sinizwe wena sewuyabonga sewubongile. angithi ngibonga for Hayi. As always bafethu, we are not alone on the desk bafethu, having bona ama-sponsors wethu bafethu, people who trying to attract bafethu. Ngikhuluma ngayo bafethu, hoy DJ Sbu on the More Fires bafethu. Uthi mayivule thithixwe bafethu, umathami uthi maqede kwephuzu ubhodla umlilo wamalangaze. Nangulomlilo, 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 lilo. Ha, yazi bafethu, lengiphethe bafethu, ijinja lena bafethu, and then lena ipush passion bafethu, le cherry blossom bafethu, le bathini vitamin thing, flavorton bafethu, blueberry bafethu, le ngale bafethu, yazi bafethu, the matter of all the mofires bafethu, the original bafethu. Yazi uthi Sbu akahamba i1, we also having the queen of the books bafethu, uStefina Pasha on the books bafethu, the author of these books bafethu. Yes, if you want to buy the books you should scan the QR code on the screen bafethu. Ezomathami ngashilo ukuthi knowledge is everywhere, it doesn't matter ukuthi kuphi, uzena maybe useMozambique, useZimbabwe, useMalawi, useCongo bafethu, iyafika bafethu. Lena ilana bafethu, this is the Unstoppable Destiny, this is the Unpredictable Footstep bafethu. Lena ngisiphethe lana bafethu, Beat That Fear volume 1 and volume 2 bafethu. hayi sibonge Uhlezi bonga wena. hawu lityalo ukubonga kwami ake sawa Okay, ubongani. Ubongani la ke. Uyabonga abantu ubuza ukuthi ubongani awazi. aya siyeke Yeah. hawu nkosi yami Siyabonga. hey hey Yeah. shout out to DJ Khari ngokubuyisa uNaidi Utebogo mashego. uTebogo Mashego from Nigeria. Yeah. Mfethu. Sibonile le story. Yeah. Kwenzakale ngoba sibonile thina sisibona. Mina ngibone uNaidi ngivideo kuNaidi ngakhala uJimashego wathi mina ngifuna ukubuyelela yini. Na ivideo yakho. Athi mina Mara the same video. Athi mina ngifuna ukubuyela eSouth Africa. Lathi fuck khona amapholisa, fuck Sony, fuck bathini Scorpion King. Nah kusiyo inye yena bekazikhalela sha. Nalapha ekakhala ngithaphethe Sprite. Ibhokela le Sprite. Lapha bekakhuluma nangesilungu umntana abantu ubona ukuthi Kanti lapha ekakhuluma ngani wona ezinye ama point akho sometimes ayisless. akusiyo. Marunga tlanga ngiyakhuluma ngani. I'm no longer a celebrity. You are Fuck excellent. music. Don't say that. Fuck Sony. Uh-uh. Fuck Pori. No, Fuck Manje. Yes. no, That's no, keys. no. say that. Them they know why I'm Don't here. say that. Don't say that. You cannot say that, please. The money for Birimarunga I want thing. Not on live. Don't go, talk me, about. Don't let- talk. So Yeah. Ekuningi. uthi kwenzakaleni ngoba uthi sibonile le story. Mina ngithi ngibonele video ngiyakutshela. Phela nje ukufena uthi shout out to DJ Khari ubuyisa kahle komashego and then siphelela lapho sibona Okay. ufuck Pori. Okay. Fuck Sony. Awa. Hey flop inkinga iproof la angiphethanga ngisa screenshot ngibengana data ngaleso sikhathi mangibona la comments wakhona ukuthi bathi allegedly so bathi uriding
Scorpion King ikolota uba 23 million. 23 million. Yeah. Hayi awufundanga zona. Angifundanga zona. Hayi. Obvious Scorpion King not Scorpion King but I don't know uphori kolota untwana imali eBiri Maru. But Scorpion King okwazi sikolota iSony i23 million. Hayi ukahle komashego. Oh iSony. Yeah. Oh kushutha ngiyibonanga correct. Mara uye ngathi beka release ama-file ama-file amaningi. Abantu bakhipha lama-file amaningi thina besingazi nokuthi akabhadalanga nangeBiri Maru. Thina simona hamba ngemoto asema kuma-apartments to eBiri Maru. Kanti umntana abantu eBiri Maru kuphela eMaru kuphela hayi. Allegedly so bathi DJ amapholisa ababhadala abantwana babantu imali ubathengele imoto abathengele izinto Akusa-allegedly ushilo no something sowethu. Sure. Athi umapholisa masifika lapha uyasiropa ama-spreadsheet what uyasiropa zonke lento lezi. And then bathu ba nangu nomntwana manje ucede ukuphuma ukuthi akayitholanga imali eBiri Maru. Bese akusibo bodwa sibala ngazi abaningi bakhohliwe baningi abantu abavelile ngophori bakhuluma ngophori and manje thina mina into engimangaza ukuthi kusho ukuthi njengoba kusho ukuthi lesonika naye kusho khona and abathika ama-file akude baba bathi la bekaye eNigeria khona lo muntu lo dayile uJimashego beyafuna ukumenzisa lama-ritual wabo bathi kahle untwana namakasho kulenye video inkinga nginayo makasho uthi bamofare yona lento lecaleni ukuthi phela lana ungasacrifice kanjena kanje untwana hala makala kanje wona ukuthi plan inasimisa eNigeria ayobona lento le mafika ngala untwana bamisa ngazi ukuthi bana nampintshi zakho ukuthi bona bayo vacation la kanjani mafika ngala untwana ufika vele ucabana nabangani bakhe nginukuthi ubhayijini enye ijini kanje efana naye kamapholisa so lenye ithi wona ufuna ukuzenza amapholisa wadada yaqala ukucabana lapha idayileke untwana usho nje ukuthi yaqala ukucabana lapho baqala ukucabana labo bavayo nontwana kanamali yokubuya amabhenki wakhe awasipani ngala uyangithola ila qala khala khona athi yabaye bengilethela nokuthi ngizosacrifice kunenye into ayikhulumile angazi ukuthi bekazimiselo kanjani athi utebo uyagula naye uthi nebanyaka nabe bekinyaka noko enyana bana bampha noko kholo nakalla so yakafuna ukusikhulisela yona lenyo kanje akazi ukuthi lapha uyajoke or ivare na hayi izinto ayish bacitha thina kavumanga vele into zabo zama-ritual tasaya manje bafuna ukumjikela wadodwa so utebo mashukena kanje usho ukuthi abophori bathwele mfethu and ngathi bathu allegedly so ngathi uphori uphenduka uPDD ukuthi bathe ngathi ushana noYoungster allegedly so ngibona kuma comments engathi bayariskipha zonke that's why ngathi would idea ngathi udika FD kusho nje ngiyakutshela mfethu mina mara engathi amanga ezinye bathi bathi umpura no dayile allegedly so bathi umpura nobani konje bathi ubani ushilo no yabona lento yabona leya kampura kwahle komashoko ushilo athi wani nana ngamangala ama celebrity ashona ngenye indlela uyangena egamini sinini umuntu uyashona utasa utebo komashoko athi nayo bafuna ukusacrifice ngayo kusho ukuthi umntwana bekaza kuyela South Africa adumenyana abuye futhi adumenyana abuya bone accident or something sho ukuthi abompura kanje bavaye mara abo bathu bani usaphila yena Rama ushonile yo awavuma abantu amashangani pha amashangani umntana abantu ashona bona amashangani walibongijoku Steve say akusasophone manje sekuyithi ngeke phela mara serious the way ama-state ashona ngakhona mina ngasho mara ngathi way ama-state ashona ngakhona kuna there's something fishy not the way ngasho sisase ku-Two Soul Studios u-Two Soul sasabe ucomment just because of naye we producer usana ukuhlala nabo nabantu labo uyamazi futhi uYoungster in flesh so mina ngasho ngathi is something fishy why uYoungster aqale abanathi makahlala ngingathi angabanathi makahlala angakabi famous beka right agcoka kanje uyangithola masaqala sekalapha yawo ugcoka into zabafazi ugcoka into ezifika yi bathi vele untwana vele ukanje ucala nini
Maye kushithi kahle le lama ritual lawa ayakuphendula ukuthi ube isijibhiza. ube isijebhisi bese avulela uphuri thaba liboneke ingwenya ale jeki Yo. antu mara uwa lo ishila ngithi kuthi wena le gawuphuri mina ngizokala umuntu sengithi aqeda avulela iphuri thaba liboneke ingwenya because Allegedly so manje lapha kuma comments lapha mina wonga screenshotanga lama comment esabapostela wona ayish inkinga yakutshela ukuthi bengingana data grand lapha uwabone kanjani ungana data I free mode manje angithumele wa screenshot mawabona iphelile phela mawabona wonga screenshota ngiyakutshela mayiphelile iride ngivele yacima isangeni Facebook ayish maskizo wakho angiyakutshela hayi ayish mangitshela polisi kazoba uPD wase South Africa shokhona maybe allegedly so shokhona thina sithi nangu umuntu unemali uyahereza ngapha nangapha kanti uropa abanye abantwana maybe ngapho bakana semdidini shothi bakhe ngapha nangapha phambili nasemuva yo akubi ya kule industry lenke kubi mfethu kubi le industry nale industry esifuna ukungena kuyo usho ukuthi nayibi kahle ibi mara kuna bangathi ngiyothola mina ngiye ngifana noJima show ngiyithatha mina lento dala sogola la inkinga buyintwana uthi wena bafuna usacrifice ngayo nami sacrifice ngayo thatha wena production yakho yafana kanamsebenzi ya ngafa ngafa nje ngihlale nazo straight ngibulele ngikuthathile call yes le industry sikuyo serious cruel mfethu yo kahle engathi kahle ukuthwala these days sekuyifashion sekuyifashion asuyifashion abantu bayasogola ayish and nakhona mara ngiyaku-understand ukuthi sekuyifashion because of kudala abantu bebathwala baningi abantu bathwele kudala singazi mara manje isipublic seyipublic ngibone nabanye abantu baveza abo small room ukuthi hey small room watothi mafuna ukuya small room yabe izinto zakho ziba right bathi nabantwana abancane maye sebayakhendla abantwana besikole ngiyakutshela mfethu abantwana besikole manje bona bakhengelana angazi maybe ukuphasa uyithathaphi wena ngizwa bakhuluma mfethu usakhuluma kuphi sifane wena ngathi hayi wena awuyithathi tesuka inkinga into esikhuluma wona ziyamangaza and wena uyibona ukuthi ziyamangaza abantwana besikole ngifuna ukwazi ukuthi bakhengelana angikavi jo mara like ngizwe bakhuluma vele bathi umunye umntana ngimzwa khuluma athi uyizwe kuma podcast vava uthi nabantwana besikole kahle namasangoma yasha manje ukuthi abantwana besikole ayakhendla these days bayakhenga or babathumela ukuthi bayenza udevil babo phela ngithi kunalento leyo ukuthi angazi ukuthi ngambeka kanjani they are those kids angazi ngasibona play story bathi kunomunye umntwana baba bathumela abantwana besikolo ukuthi donsani labantu laba baze ngapha ku dark side yethu lesonto yethu angazi babizana lesonto yabo egcoka amaduku singayibiza amasonto abantu ngamagama sashona so lomntana lapha bafika lapha ngazi ukuthi ukubamba kanjani ngemajik ugama Razor bathi umntana uzombona ngokuqala ngokuzikhathakhatha umntana wazi ukuthi kancane kancane uya kuDevil uya kuye lesonto lelo kudila ngegazi lapha kunomunye bamsendela ukuthi hambe thatha incwadi kahlanje lento ukuthi nibulikisana incwadi esikoleni ukuthi uyobhala ama note masimba lento leyo awungitshela ukuthi yiphi leyo sonto leyo ngikutshelile ngathi singakhuluma amasonto abantu wona mina ngifuna ukudutshula ayisonto nayizokudutshura konje zamadevil eish yonke isonto lesibhamu cabanga ukuthi
Iza nazo mfundi. Hayi. Ngifuna ukukhuluma mina bayebheka le podcast. Bayebheka abantu besentini yakho le podcast lethu. Oh. Akanasiphamu ke. Ya. Awu Awu angisazi mina hayi. Angisazi. Ngekho. Hey, asiphume emasontweni. Ngitshela kade bazozidovula. Maceda manje mina into engimangaza uJima Show uDJ Khaled njengoba mthibelele mara naye uDJ Khaled into ayenzela nama ngithandanga. Base umashi kwami amthukile hayi. Uthi Umthukile futhi. Ngidide rengi DJ Khaled emared. Awenze. Uthi umntana makalenda ngaye South Africa uyena namakhamera. Ayoshuta umntana uthi nangu ngisekabuyile. Ay. Mara. Ay, gachutanga kre. Mara yena shout out to yena noHiza anceda sha. La kufuneka uncedo khona uHiza afaka isandla sha. Ma shout out to DJ Khaled bafethu. Ebambitsa bona baregeni na Khaled baregeni na. Awenda. Yenana. Shout out to you my man. Ngacha. Yeah, ngisho nathi ngasibona sincede. Sifuna sound card la. Asina sound card. Ngeke uzothi shut up mahala asina sound card la asina ma mic uyabona nena asina ma stand asina la fani manje athi mangazelo ma stand umfunayo ufuna ma stand asina ma stand ma stand yeah ma stand on my mic hey how hey mina ngitofuna lo yeah sesiyasho shout out to you man. So uyini nyephethe hey uphethe isinye isigaca lana today ngiphethe indaba zesethembisa kuphela yeah ithembisa siyabuya thembisa kunendaba lo yabona lo mjita lo bathu bani umfanele uyasebenza shout out umfanele angazi ngalo mjita lo wala eKasi phela bokungabe lezi zinto lezi zasethembisa lezi simixana lendaba zala eKasi just because of lo muntu wala eKasi one picture la eKasi uyatsafa angifuni ukukhuluma ngegama one day soba need so shout out to umfanelo guys shout out yeah asibhekene video Siwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yasePhumasilwe okuyindawo ke eMjondolo eyakhele indawo yaseMritingi khona lapha endaweni yaseThembisa kushe kwangqonqa amantombazanyana asemancane eyodwa eneminyaka eyi15 15 eyodwa eneminyaka eyi13 13 bese kuthi ke eyodwa eneminyaka eyisikhombisa 7 lamantombazanyana kusolwa ukuba umama wawo ubewashiye ngaphakathi endlini ewumjondolo nakuba kungaziwa ukuba imbangela yomlilo ngabe kube yini kepha ke ashe angqonqa abezime iphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko kepha ke ayikwandla ngazimuka nomoya ngenxa ukuthi ke vele umonakalo ubusumkhulu amaphoyisa wesiteshi samaphoyisa eThembisa abizelwe endaweni yesigameko kanti ke kubese kuboshwa umama wazo lezi izingane oneminyaka engamashumi amane nambili 42 ubudala ngecala lokushiya ke izingane zinganakiwe nakuba imbangela yomlilo ingakaziwa kepha ke icala livuliwe emaphoyiseni ukuze kaphenye ngembangela yomlilo kanti ke singaqinisekisa ukuthi ke nokho bakwethu kulezi izingane ezintathu kuyavela ukuthi ke umfanyana oneminyaka emibili ubudala yena ke uye wasinda ngoba ubengekho esezandleni ke zika baba wakhe kwenye ke indawo umama lona ke kube ukuba ke ubengekho kuyona ke indlu le nakuba ke imniningwane ke ingaveli ukuthi ke ngabe ube umuntu obekuphi njengalokho ke izingane zisalela la zodwa sithi ke tutu kulomndeni nakuba ke futhi kamalungu omphakathi ekhala ke ngesimo aphila ke ngaphansi kwaso kepha ke udaba lolo ke lwangelinye ilanga ezindabeni zeThembisa online ngingumfanelo uphenya ibheshu waWhatsApp bazokhuluma ukuthi ubeka siqophe endaweni yasePhumasilwe mara ndaba kayiphilo okuyindawo mama eMjondolo phela abantu abasala basha indawo yaseMriting khona lapha eThembisa cabanga 2 kids othola 3 2 u2 ile ishile 3 le akaye survival bakaye kubabakhe aish askisa ngazi ukuthi bakaye kubabakhe uhlala naye ubabakhe na
Mara what if okay yabona what if umama bekayophanda yena ophandela abantwana bakho hlala nabo boyi-2 angithi yezwa loya but mhlawumbe loyo omunye uhlala no-riding nobabakhe hayi one kwenye indawo lo laba abanye abayi-2 bahlala nomama umama buyobaphandela ukudla kuphi mhlawumbe umsebenzini noma kuphi la bekaphanda khona. what if bekaya ethaveni or bekaya emadodeni Aish abantwana basala basha labantwana konje na because of fire bayazi ukuthi le fire ukuthi kusi yabona lasa abantwana abancane bayadlala badlale rough so uzongitshela ukuthi badlale rough la ukuthi mara ukuthi mara ukuchanga balele because if badlala rough bayibona ukuthi kuyacha bazophuma babaleke bakufuna inceda angazi ukuthi anganashela sure so uze baze bachele ngaphakathi or balokhile ngaphakathi Aish so thini manje ukuthi bekabakhele ngaphakathi hamba nesikhiya haw so thini uzonje awuzange iminyaka labantwana uthi akunalo ukuthi umatured enough ukuthi uyazi ukuthi makusha la simele sivule iminyango sambi mekhona wathi na 14 lapha manje njalo ukuthi lo na 14 akazi ukuthi kumele ngisave umntana sekhaya siphume sambi sifuna incedo Aish survive uthola ukuthi uphumile bashiya bakhire la endlini ukuthi bangaphumi especially lo 14 years ukuthi angaphumi athi uyakuphi kuphi yena uyahamba uya kwaFrance or lifestyle yodaba France itavern noma umuntu itavern futhi umuntu tavern anti kafana nakwaThemba nakwabathu mina into engifuna ukuyi-understand angithi ubiza itavern lokucala bengizobiza umuntu noma kwatavern ukwazi kaFrance ah into yokugula mawuyespy everyday mara ukwazi ukuthi kwaFrance asiphumi kwaFrance hey sidukule France mara yo abantwana babantu maye sebashile future yabo ishile eish mara nawe nje out of all izinto acabanga indoda netavern mara mngani wami ingayenzeka mina I don't believe ukuthi bekayohereza what if bekangena i-night shift uyacaba ukuthi baby i-routine ya everyday ngiyabakhela if bekangena i-night shift umfanele bekazosho la ukuthi abantwana bashile umama baye emsebenzini labathu abantwana bashile abazi ukuthi umama bo bashiye ayapi Aish hayi if bekaya emsebenzini bazosho ukuthi umama bekayengena i-night shift abantwana basala basha Aish bonta hlezi kufiwa kahle la kahle everyday ke njengoba sikhuluma kanje kunalo obhorayo kunalo ozalayo kunalo bamropayo kunalo bamthakathayo yo ngazi ukuthi izibhazi into esizenzekayo emhlabeni masikhuluma kanje zibhaya Aish yo yo kunalo bamdampayo kunalo manje othola out ukuthi i-girlfriend yakhe lala nobabakhe manje so kunalo ngiyakutshela bonke lezo lezinto lezo shit for sure uyazazi ngizazela va ngiyabuza ngithi ezenzakala manje hayi sizenzakala manje masikhuluma kanje into ezenzakala ukuthi ziyenzakala okay omunye uthola ukuthi umfazi akhulele nomakhelwane manje qithi ngesipanini uyala yes uyalaka abanye baheka ama-Wi-Fi wethu manje njengoba sikhuluma Aish abantu bahlezi babhizi le umuntu uyelo bholu mara intambo bathi intambo ngezulu kasibhishi barakamalala umuntu kilelo bholu mara melala kemiso asigezeni sekelukeka ama-Wi-Fi wabantu sifocuseni empilweni zethu sithande nabantwana bethu sekelunifocusana kuma-Wi-Fi wabantu sigezeni sakulight isaka lama-orange liyasebenza
nisibona siglowa kanje akusama light Yeah. yimi ngathi ningibona ngiglowa kanje Yeah. akusama light Oh, ngimnyama man. Oh, Aish, uphethele nye rest in peace shambu bona shukula abantwana abayi2 yazi balele ngokuthuka. ikist bathe bambophile lo mama makaye ngala ejela hlala kuyafana akunamsebenzi la ngaphandle boss Mara brayo. lo mntana lo osele lo nobabakhe ikini makahlala Ngeke sabangcwaba abantwana bakhe. I-trauma yokubona abantwana bakhe bashonile because ingenxa yakhe. Aphinde futhi ayejele enye trauma futhi itrauma yakhe hayi ufika azibulale lo Itrauma mntana yakhe. wakhe. Uright makavayo Sure. nyeka ngene ezolweni antuzibulele hawu umuntu Amaphutha Oh. ayenzeka mfethu. aseka baphutha siyaphumula topic stay rest in peace kulabantwana umuntu otry ukuzibulala afail Sure. akumelanga aboshwe ulahane Man, okay. Ngokuya ngomlayo vele kumele aboshwa ne. But okay, let's say mina ngiyazama ukuzibulala. Uyongibophisa uthi ngiyafana musi uyongizona ukuthi hayi letho befuna ukuzibulala uyohlangana netrauma. mele bakubophisa angithona wena mpintsha mpela angithona bongasafuna ukuhlala la empilweni phela angithi phela abathini I'm tempted mad Sure. uzama ukubulala Ukubulala, mangathathi umese ngagwaza la wayesibhekele wasurvive bese ngibambela for I'm tempted mad Sure. so nawe uyazenga manje bese intambo yaqhamuka siyakuthola Sure. masukukhala la sine right ukuthi usikubophise sebabakubona I'm tempted mad utry ukuthatha impilo yakho Angale. Yayizi point yakhe ngale mngalo. Mara still. Okay, wena uzongibophisa uthini? utry ukuzibulala I'm Sure. tempted mad lo muntu lo Okay, uyofila kanjani ke le phambili? Le uyoba njani le phambili? uzowazi ukuthi ukubulala uko right Yeah. Hayi angitsazi mina hayi. uzofuna ukuthi ukuthatha impilo uko right impilo ibalulekile uNkulunkulu ukunikele impilo ngenxa yerezini Ya ngenxa reason. yeah phela ngise into zethu into ewana kayi ngenxa yerezini ukuthi why Hawa. Aisha, rest in peace kubantwana babantu shem. Yo kunesinye story ethu yandu. Bathi bathole umuntu ngasemfuleni like uCherry bambophe izandla nelide nenyawo izandla nenyawo uyasupasisile uthi sakane yawo uyabona ukuthi izandla lesi mina ngithi ngicale nginyawo la hayi siyawubona imihlobo Aish, amara ihlekisi lento mara wathi lo muntu lo ubophe inyawo nezandla bamkhipha ama-lips nama-nipples uCherry yo bamthole esakeni ngasemfuleni abhodile. Just imagine nje wena uthole ubani nasi isitori sakhona. ngifuna ukwazi lo mtholi lo uyembulele Hawu ayisho ukuthi abantu bacruel ngempela ama-lips nama-nipples bazisaphi? obvious abomaphorisa abanye Hawu hawu and
I think ngayisho ngoba nizosaba nokuhamba nidle. Awukhe awuqala ukuyikhuluma le ukuthi bakhatha abantwana ey'buni basithengisele. Bathi like uyakhona maybe ukuthola bathi abantu abapheka allegedly so ngoba ungatsheli mina tshela bona. Allegedly so into abasho bathi uyakhona ukuthola like uyabona abantu abaphekayo like etratini labo like uyathola ukuthola i-private part lapha phakathi lapha apheka nayo phakathi wona uyofika ngithi ujwaye maybe umjwayele uthi ukhomeni namuhla erinibona ubheke wona ngeke uyibone le private part maripheka na yena uyazi ukuthi uyoyiphakela kanjani uyophakela kanjani lapha ayisuki ihlezi lapha angithi lo private part maybe yisende nekuku angithi like attract abantu into emnandi uyangithola attract abantu manje yeah ngisho ukuthi manje thina singamasende namakuku la sika khona ngithe allegedly so thina siya estrati lale yamhluzo wayo siphuza amapipi thina angisho ukuthi yini ngizokujabulisa amazulu lawa ngizokujabulisa labo abapheka imhluzo la ngeke khona kusamaZulu hey futhi this days akusapheka amaZulu la yile amaZulu yothola kuma this days kucele bona labantu abamakhe ababuya ngale kumakhelwane ababuya ngana kucele bona basithengisele uphuthe 30 rand bathatha amaZulu kuthi nganibekela ngale into akufuna uku-advertise intela bathatha into engaka indlebe bayikhathe bathi 30 rand cabanga leza zazirobha leza lezi hayi zazirobha la lezi ngiyakutshela mara kushanga why mara ngisho ukuthi yibo abantwana babantu abafaka amasende namakhulu uthe estradini basestradini labaya mara ngisho ngobona mara basestradini allegedly so angazi ukuthi abobani sazi angithi bathi lento le attract abantu like into emnandi uyangithola yena uyazi ukuthi uphakela kanjani makaphakela lapha ama-customer ayagcwala uthola imali yarekhona le phone yakho yarekhoda manje mara ningayenzeka because hayi ezinye izinto sibale kumele uzibuze angazi ukuthi ungayibeka kanjani ayikho lento lokuthi umuntu uzohlala estradini athengisa amagonya 24/7 bese ejikijiki yena sekakhumuza omkhulu sekakha ama-double story sekahamba ngemoto abantwana bakhe bafunda ama-private school ngenxa yokuthi yena uqala emagonyeni hayi guys bantwana no sengikwenzele example hayi ukuthi ukhona umuntu la ngikwenzele example ukuthi kunezinye izinto kumele sisibheke ucabanga ukuthi wena umuntu anga-owna bathi umuntu angasuka from uthengisa ama-pieces la ekhoneni la abuya own itavern ama-tavern alomkulu aba-own amamola own amagaraji aqale ngokuthengisa ama-pieces le mali ayenze athenge ngala amagaraji be-ema-piecesini hayi guys kunezinto emele sisibheke ngelinye iliko lakuleft singalibheki ngelihlo laku-right hayi kahle that's mara labo bebakhandla kahle bangashow off mara lo ngimkhulumayo ukuwashowa off mara futhi angisawayo kwamele ngisabukhuluma ngoba sikhe savela le story mara mina angisho ukuthi uke ngidlile leya mama mara sikhe savela le story ukuthi bathola ama-private party lapha ebhizi khona nomama makumele umphakathi uhambe uyotshisa laphaya hayi emakhaya mawubuye umphakathi lento lokuthi utshisa laphaya isekho engcondweni hawu ngiyakutshela umphakathi uyaheha manje abasayitshisi leya ndaba mara vele itavern vele kunala elimpopo angazi ukuthi elimpopo konje elimpopo kuphi ngathi is not bathini kusetafnikop maybe I think bathola like umntana walahleka estradini la makalahleka kanje umntwana and then bamfuna baze babiza isangoma ezinye zahluleka esinye until size sikhiphe sithi hayi hamba itavern kanje nekanje angazi lo mntana bamthole kanjani lo mjito ubulale lo mntana athathe inhloko lo mntana ayigubhela la ejardini so le nhloko leyo yenibizayo nina lapha ebiza bona ngathi kushomile ngathi kula bona labo bayakhona ngiyasho la everywhere niyakhona nibona kugcwala kanti wazi ukuthi umhloko umuntu
Yes. So kahle ngamanye amagama ngicela ukubuza la ngamanye amagama ngeke uphumelele like not ukuphumelela ngingayibeki kanjalo. Ngeke ukhande into enkulu indlondlobali ize igcwalele yabantu without ukusacrifice or without ukukhetha. Ishimabeka kanjalo noma ngazi ukuthi ngu-answer kanjani. Kuyenzeka. Only if his God is willing. Yeah, ne. Because angithina siyajaha. Sure. Khona manje siyasogola na ngama-sun card. Sure. Umuntu uyafika nange nge-sacrifice uthi naye madoda nayi lento lokuthola 20,000 every day. Ngavuka nayi 20,000 every day. Obvious siyicova. Uzoyicofa. Siyicova. Nobani? Uyangithola. So isenza ukujaha. Uyangithola ukujaha. Sijahela ezinye. Remember, uSathane uyazi mawulambile nawe. Sure. You understand? uSathane uyazi mawusogola, uSathane uyazi mawulambile. And uSathane uyazazi idingo zakho nawe. Okay wafika kuJesu. uJesu alambile. Athi if umntwana kaNkulunkulu ngempela, phendula lelitshe lelo lenzi papa sidle sisuthe. So yabona ukuthi yena beka ufike uJesu la stranded khona. Amen. Uyangithola futhi so kusho khona ukuthi nakhona la uSathane uyafika empilweni yakho stranded. Ufuna imali, ufuna inzena afika uSathane athi nayi inyoka 30,000 per day. Uyethatha ushiya lento le uNkulunkulu akubekele yona nama places uNkulunkulu asakubekele wona. Because uNkulunkulu mina ngazi la mjita lo osebenza kanjani. Lo mjita lo osebenza ngenye indlela tasaya abantu bagcina bathatha ama sacrifice. Bayenza uNkulunkulu osebenza ngenye indlela enganastanding lo mjita. Ufuna ukuthi usafari first. Usafari. La usafari khona uzobuya futhi azoletha lama gift wakho. La so ukhathele khona so uthi i-wrong lelo mjita yenza wayema kunike mawuwe mfethu ukuthi akumele ukuthi usogola mase ama sacrifice wrong ngenxa ukuthi awubanga patient ukuthi umlinde wayekomele ngibe patient ukuthi unikulinde nakhona la mase akazokupha khona uzobe sewugcwalele izinto ama-dream amaningi like ngeke usakhona ukwafifila wonke uzobona engathi like ayisakusebenza yeah uyangithola angazi ukuthi uyang-understanda na uyangithola like angithi manje mawuya ukhula ama-dream ayakhula uyangithola ngapha imithandazo yakho inga-answereki uyangithola makakuphi wena uzokupha kancane kucala. Sometimes is a preacher man. Sometimes it's not all about not answering the prayers. Sure. You can pray but angazi ukuthi ngabe ungathandaza but uhluleke ukubona i-answer. Angazi ukuthi ngabeka kanjani. Ungathandaza uNkulunkulu wakho-answer kodwa ungayiboni u-answer. Bese ubuye uthandaze futhi uNkulunkulu akubheke ngokuthi le nje lengi-answer kanti isafunani. Mara ayi-answer ngade ngifuna ngakhona. uNkulunkulu angeke aze ngawo azozade wena ofuna ngakhona. Into isifelayo ukuthi thina masithandaza sithi uNkulunkulu mina ngifuna imoto, mina ngifuna i-podcast ukhulu. Bese sifuna ukuthi ayenze asi-answer manje immediately futhi ngesikhathi sami. Ayisebenzi kanjalo. Sibaningi. Mangithandaza la nomunye uyathandaza naye uthandazela imoto yakhe. Uma sibaningi kumele answer lenyeka sikhona sonke la manje. naye makayenzi unama angels angithi nalama angels lawo makayenza ukuthi asebenze yazi ngimina kanjani. Remember yazi ngimina kanjani kufana emsebenzini kune manager kune supervisor kunaye in yiko abantu abainstall ama employees i-knowledge yama-writing lapha phakathi angithi azokhona ukuthola isinkwa sokubuyela endlini angithi naye lama angels lawo mawusupply sokhona ukuthola something sibuyele la endlini manje yazi kanjani. Angithi emsebenzini kune manager. Sure. I-manager le. Yeah. Hayi le yakho. Mina ngiyabuza. Manager le lesivalo lezi angithi yithi ama-employees. Ngiyangithola. Futhi ngathi manager one company yithi ama-employees la. Sure. I-owner obvious thina sisebenza labani lona. Yeah. Yonke into sireporta kubani kulo. Uyamthola noma thina singayenzana asinama powers olingana nalo.
Sure. Lama angels wathumele thina abone ukuthi siyasokola. Yes, makalapha ireporter. Uhlamu uyasokola, uhlamu njani uhlamu watata ngithola. Sure. But lama angels awana ama powers ukuthi wena ngakunceda. Awana ama powers uNkulunkulu anawo. Remember ama angels okabani? OkaNkulunkulu. That's why no Satan ana ama powers kodwa naye akana ama powers alingana nakaNkulunkulu because of iangel yakaNkulunkulu naye. Oh yena kana ma angels usathana. Usathana unawo ama devil angels wakhe. Oh. Ama devil worshippers. Yeah. Abomboro. Yeah, hey, umboro. Sis. Ngiyakhala, hey. Ngiyakhala marafo. Yeah, ay. Hey, asiphume la. Yes. Kunini so ship. Shem, rest in peace kumntana abantu lo bamthole ashonile la. Konje ushone bani? Ngama prayer lo abambophi inyawo. Oh, siphuma kuma kwe. Siphuma sikhuluma ngokuthala sikhuluma ngeBhayibheli yani. Hey. Ay, Kunenye idayeng la. Ezona lento lezi zokuthi abantu ngizimile yonke. Zokuthi abantu besikhuluma ngazo sikhuluma ngazo ukuthi abantu balahla abantwana watwana. sure. Kunomunye angazi bamtholile kuphi eThembisa. Ngitshela ngathi ngiphathe eThembisa kuphela. eThembisa manje mbathola lo mntwana angazi ukuthi balalele ntomazana ngicedanga le video ngithola ku Facebook ngavela ngayisave ngathi ngizoyibona lapha ngizobheka nawe. Sekuthulela umbiko lapho sithi khona sekusuke udungunyane lapho kamalungu omphakathi evuka indobane njengalokhu ke ekhala ngokuthi kunowesifazana abamsola ngokuthi ke uselahleke ingane njengalokhu ke kuye kwatholakala ke umbungu ke wengane ehushulwe isisu ke yaseke ilahlwa amalungu omphakathi ke ankaniseke ngaphandle ke kwesango lapho kuhlala khona ke lona wesifazane abathi ke bayamsola. Njengethembisa online siyakwazi ukuthi ke sikhulumisane naye lo wesifazane nakuba ke ecelile ukuthi akathandi ukuthi avezwe ubuso wonke ke umuntu ke unamalungelo siyalihlonipha lelo lungelo ake sikhulumisane naye sizwe ukuthi mhlambe indaba iqale kuphi kuhamba kanjani ukhumbule ke njengethembisa online akuwona umbiko esithi thina sithi kunjalo kodwa ke sithi ake sikhulumisane naye ngoba kusho amalungu omphakathi ukuze sithole iqiniso lendaba sisi asekubingelele. Yebo njani? Siyaphila. Siyabonga ukuthi usinikeze ithuba sikwazi ukuthi sikhulumisane nawe. Usisi uneminyaka engaka? Ngina 21. Dlala khona la eSidibeni. Eh. Naku kugcwele amalungu omphakathi ngaphandle kwesango la uhlala khona. Uzizwa kanjani ngalokho? Hayi angijabulanga ngempela ngoba abaningi babo bayangazi ene bebangibona. So why all this time kade bangasho ukuthi siyakubongela on your pregnancy bangasho next. Jikijiki manje sokunomntwana abasuspecta mina. Okay. Awusithatha usibeke iqale kanjani yonke lento kusukela lapho kutholakala umntwana lo lahliwe kuze kuzoba la ekuthenini umphakathi ukhomba ngakuwe. Angazi ngoba ekseni mama muyo okhipha idustbin usually ngoba uyikhethe ekhaya la okhipha idustbin. So around so mina bengilele vele the time ngiziva ikhola bathi ukuthola umntwana la ngaphandle hayi ngiyaphuma nami ngiyo attenda just as a community ngihamba ngiyobona futhi ngiyasaba nokusondela. Yes. Okay. So ungambamba umntwana ungamthatha ngeke vele khululeka. So into engizama ukuthi ke alright. Sixoliseke bakwethu ingane la ikhona la eduzana. So into engizama ukuyithola ke ukusuka la kuzoze kube ukuthi amalungu omphakathi ezala kuqala nini ukuthi usolo? Angazi nami ngithola namhlanje lo ndaba leyo yokuthi umntwana wami
Yes, and which is usually ngiyaphuma. It's not like bengizivalele endlini. Bengiphuma around ngiphuma like normal. Ngiyathenda ama-funeral, ngiphuza nale estradini. Yes. Mawucabanga yini eyenza ukuthi amehlo wonke abheke ngakuwe kulesimo esibucayi kangaka? No, ngibone bekunomuntu ewan bekangibhekile, so I thought ukuthi since sigcwele lana it's just ungibhekile nje. So ngimangala umisa ubaba ukukhuluma nobaba nomalume ngale next door, and then angithatheli emind. So chiki ngimangala abantu sebangibhekile ukuthi no uye lo uzuyahleka before benga-understand, but then ngiyazi ukuthi abantu bayakhuluma. Ngithi maybe bakhuluma ngathi ngapha ejaradini bathi yithi. Yes. Okay. So kubantu abala ngaphandle ngoba nawe uyisakhamuzi sala. Mawukhulumisana nabo bakwazile yini ukuthi mhlawumbe bakubuza imibuzo ukwazi ukuphendula la benga understand ikhona? As eqaleni azange bangibuze, bacele ngokukhuluma ukuthi hey yini nana ene angalanga akekho umuntu owalile lana ukuthi a-checkwe and stuff. Sivumile sonke ukucheckwa. Yeah. So iprocess ihambe kanjani ngoba ngiyezwa kuthiwa khona namakomiti afikile batheni kuwena kuhambe kanjani? Oh bazile bazoviewa bangena endlini baviewa baya nangale emuva edustbin then bahamba azange bathola next. So ngiyabona unana lo unangakhi lo? Una 1 year 8. Una 1 year 8 months. Yebo. Okay. So uzoze usole ngokuthi wena obukhulelwe akukaze kuze kube naleyo nto. Akazi. Yini le ongafisa ukuyitshela amalungu omphakathi ngoba njengoba bemile lapha yana bayamemeza ziningi into abayikhulumayo. Yini nje le ongafisa ukuthi makwenzeka bethola ithuba lokulalela lenkulumo yami engikhuluma nawe le ofisa ukuthi nawe ukwazi ukuyikhuluma kubona? Mina ngifisa ukubatshela ukuthi akusimo oyenze lento leyo. And futhi mabathe bazosichecka mina azange ngale ukuthi bangicheck. So no umama ukwatisa indaba yokuthi bagcwele la bayang accuse nani athi bamele yena abuye and then bazokhona ukukhuluma naye, then if bafuna ukuthi ngicheckwe ngizohamba namaphoyisa then ngiswe esibhedlela ngicheckwe ngoba mina bengalanga vele ukucheck ngoba bebathe bazongena basichecke sonke. I agreed besihleli bomali ukuthi kunyela bomali ukuthi ngiye somewhere anyanga ngimisile amaplan ngoba bathi bazosichecka ngami ukuthi bazosichecka. Ngiyabona namanje kukhiwa amagate uzizwa kanjani ngaloko mhlawumbe usabela impilo kuhamba kanjani? Ngisabela impilo ngoba wathola ukuthi mase bangishela into engekho then ama result masekabuya ataximi ukwenzakalani. Yes. Hey. Ulele. Angibala. Lendaba sibkhungu wena ulele. Ngibhekele empumo. Yeah, ayona hey. Yes, yes. Ngathi umntana ka Shar. Kabani? Kabani? Rango. Oh, Rango. Ya ne. Ngiyadlalela mina. Ngathi bayipastile, ngathi bayibekile. Yeah. Athomanga. Hayi mngani wami unempumelo ncamntana wantu mtasi ukuthi Angituthathe kuba bakhe uyaphethe inkulu. Into esikhuluma ukuthi umuntu uphetha amanga ngaphatha amanga kufana nalowo phezulu. Oh. Haw. Shuthi naye maya akhula naye amara sikho lapho shemo. Hey. So show uthi lana bathola umntwana ngaphandle ashonile alahilwe and then bese baaccusa lo mntwana abantu lo ukuthi uye beka preg. Ayish. Mfethu. Wena uthi uthenze umuntu oyi1 umngani wakhe nje. Ngoba abafazi bakhulula abafazi abathandani phela. Ayish mfethu. Umngani wakhe avela athi emphakathini ujelwe oyi1 athi hayi uSpanman umama Zoluka beka preg sinenini. Why manje umntwana uphelele? Mara plus ona phela amazi umngani wakho phela. Okay mina ngicela ukubuza la kokuqala. Ukhe wazwa la bathi umuntu ukhe walahla umntana baceda bambamba bambopha? Angazi since
Manje mina into engimangaza ukuthi lo bazombamba kanjani. Umuntu ngeke ubulala ingane ne or ingane ishona ucede uyilahle edustbin la ngaphandle la eduze. Ngeke mfethu. Mhlawumbe umuntu osikuphi athi I think vele ngishiye la mina abangazi kule kaso or kanjani nje. Yena lo accuse lo mntana lo ngalo ukuthi uyalakhile lo mntwana. Ayish. Uyathi uyala or uyamangala. Anyamangala. Yes. Ngiyakutshela mina. Nkosi yami. Hawu. Ngeke bazaccuse lo mntana abantu vele bathi uyeka prank. And uyasho ukuthi is not like yabona ngabe kuumuntu ohlala endlini njengami ukuthi yazivalela. Bathi bazothi abamboni. Jiki ingane na estradini manje umuntu ophumayo aphuzayo yenza But now if bambona pregnant na ingane ugugile in a 1 month. In a one year 8 months. 8 months. Akusi 6. 8. Mawusho ukuthi if ukumbulala ngale wayengacalanga ngayo Yeah. Tasangithi kumngane oyi-1 wakhe. Mfethu. Wavela wathi hawu sibani manje ngoba ungikele umona ngesomething maybe lo mntwana kibo umama wakhe they are taking good care of them. Ingane yakhe ikhula kahle nedate nalo bathu. Baba yamnakekela. Yezwa futhi engathuthi umama uyeza since azwe le ndaba lezi. Awuze ngithi maybe nalo ingane nalo baba le i-present. Sure. I-take care ngalo mntwana wakhe imenzela yonke into so lo une jealous. Phela amantombazana mazobona wena umntana wakho mamthanda athanda ubabakhe athanda abantu bakho babakhe bamenzela yonke lento le uba nomona macheke mathi kucheke abakhe mabalwa kufana laba baheka ama wifi yethu abakhe mabalwa bathi nyotshola ubabami lo munye nathi nyotshola ubabami. Nizoyeka kokuheka amafa wabantu nizoyeka. Ngiyangithanda. So yes makazobona lokuthi wamenzela into ezinhle yoba nejealous. Yoba nejealous. Jiki makuvela into ekanje ubona ukuthi nayo opportunity ukuthi frame la plus tuze nasekibo. Ithi ngithi fasting ya. Bra. Cause kunabanye abantu abakruwela ngale kufana nabo. Amarukruwela mfethu aze abe nesibindo sokudonsa ugogo umuntu endlini umama umuntu endlini. Azomtshela manga akanje. Yenzeke. Yena umuntu lo waheke wifi yami mina ukhe inkinga mangingakhuluma bazobona ukuthi ubani. Ukhe walisa umuntu related kimi usisi wami nomunye umuntu. Balwa straight nomngane wakhe balwa baze bashayana ngenxa ukuthi lo muntu lo heke wifi yami ngakhuluma manga wathi lo wenzeni uthatha indaba zangaphuzisa uthatha zangaphuzisa ngapha uthatha zangaphuzisa ngapha abantu bagcina abantu balwa phambi ngakhe azi ukuthi khose uwe usho ukuthi ngiyempeza yale akanambula kayenzi next awunanyempeza ukayengempeza tasayeheka nama wifi yethu akani nyempeza. Yes. So abantu bakruwela ngaphandle yenzeka ukuthi ngotela ukuthi umngane wakho ro umuntu oyiwara la stratini or umakhelwane wakhe umngene umoya athi hayi uwe wena sweet bekafihla mina bengimbona kudala wathi aish. Okay, why ke inkinga ngeke baba bathatha ama fingerprint walo yamntana lo yabathatha ama fingerprint. Ngathi bayenzile iDNA njengoba bashilo ukuthi yena akalanga ukuthi ateste just uma maphelelisa ukuthi enye into engisolisa ukuthi lo mntana lo akabaleki nasemakhamereni nemedieni akahani ukuthi ateste laba wayehlanya laba. Hawu awusho umfanele usho laba babizwe amaphoyisa ngithe labo umfanele labo lo alento le everyday hayi Ubayeke lo mntana abantu bayikusukela khona manje bafakele le family abantu enyakanyakeni kumele baye phansi phezulu kwenziwa ama test kwenziwe umama wakhe kumele asuke emsebenzini manje beka semsebenzini kumele asuke emsebenzini ungasisikhathi sokuchayisa ayihamba yonceda lapha hayi thola ukuthi abantwana babantu yazi umphakathi unokubanjani
unokuba bacabanga ukuthi u-rich ngapha you are not rich. Uthola ukuthi abantwana babantu like abekho rich ngapha bavelelwe izinto ezikayo. Kwamele bayuse le mali le engekho bayenze lezo zinto lezo. Not per se, not let's say ukuthi futhi beyingekho. Let's say phela ukuba rich sibala, I don't know how to put rich. Ukuba rich ukuba nemali, ube nezidingo zakho bese ube nemali. Uthola ukuthi lo mama lo unayo imali but inezidingo zayo. Uzoyenzana kodwa manje le mali lenye ke senza. Kwamele ayisuse kulezi idingo lezi ayibeke kulezi. Ngeke ukuthi ama test bathi bazenza ngemali. Angithembi mahala lama test. Ama-transport ke transport kumele bathatha yibo labantu begovernment angithiwa babaqhizayo. Sure. Otherwise mabanje bazosithestela endlini. Yeah. Oh. Mari uyayicava umlawo ukuthi unjani. Mangala athi mina ngiyi bazothi uzoba guilty. Yabona izinto ezikanjalo. Mfethu. Nalaba ayithini uphume kulo. Qhubeka mnqomisana laba basibona ngathi se rich masibhadala ama Wi-Fi into inawo eyishoyo. Futhi uthola ukuthi wabona lo mama lo abantwana bakhe bagcoka kahle lo mzukulu wakho which is umntana ka lo mntana lo nabani ogcoka kahle o right wabakhe emneke ubona lo mntana lo waka lo a right basitshela ukuthi lo mama lo uyathatha ikhithi kanti lo mntana lo wabakho umsupportayo bese abantu bacala baba nomali bathi awu rich uyithatha uyahlanya phela kunabanye abantu bazodlela umono ukuthi uthenga imoto. For example wena uthenga imoto umuntu enhlizweni azathi uyahlanya umncane nokuthi azohamba ngemoto obane. Ngiyayibona imoto inkulu ukuthi ugcoka kahle mngani wami ukuthi ugcoka kahle. Nje uthi ngiceka kahle. Ngicoko madoba phela fanda. Ngiyakubona. Sengiyasho ukuthi like umuntu ukuzondela nokuthi ugcoka kahle. Mfethu. Mfethu. Ugcoka kahle futhi nje umuntu omnyama yena nje akuzondela for ukuthi uyaphila. Awuna mali awuna focus usebenza mara phinda kuthakathi just for ukuthi uyaphila. Nje. Into abayishilo ukuthi umuntu omnyama into ayigijimisayo umphefumulo into esathana ayigijimisayo. Lento lo uNkulunkulu asinike yona is the best gift ever. Yokuthi ayenze umuntu matata amnika umphefumulo wakhe. Ilento lo sathana ayigijimisayo lo mphefumulo. Thola. Lo mphefumulo lo izokhona ukumsebenzela. Angazi. Awuze ne-topic. Yes. Omunye namhlanje ngathi sikhuluma ngokufa nje kuphela Nkosi yami. Yeah. Omunye nje bamthole N2 riding. Kholela. E2 phela kula. N2. N2. Oh, hey. N2. Mfethu. Interchange lapha emngeni. Ufika yazibhakela iGTI yakhe nje umntana abantu aziyehlela azijumpela kulela bridge lela N2 azicommitted suicide. Yeah. Like umuntu nje uyazuvanga ngeGTI nale GTI lakhona uyalibona limanzi sibani limanzi apha amanzi la asengiyasho ukuthi lintswe like hey abantu laba sobona bahamba ngento ezinhle bahamba bathi bakhala ingine ezinhle hayi ukuthi baba bahlele right abantu aba rich mostly aba enjoy imali yabo uthola ukuthi naye lezi eziyamsinda into zama sacrifice zifuna yena manje or zifuna umntana wakhe ngimnikele ngami kuyafana. Yes yo amara mfethu uma uzothini stress esinjani esizokulinda ukuthi ushiya imali ushiya ama GTI ubujampela ile ibridge uzibulala akashiyanga umfazi ungaze uzibulale ujump abanye bayazibulala mfethu bacommit suicide umfazi like umenzela impilo yakhe yonke. Another thing iBhayibheli uNkulunkulu unamfana yeah uma umjida if okay bathini okay wangenisa untomazana isikolo and then at the end of the day lentomazana le iba rich secala kuyeka ungali naye ungazitry ukuzibulala just accept ungaccount lento lezi zokuthi wena umenzeleni you have to know ukuthi you were sent by God ukuthi ube lapha. Sure.
that person bekafuna uncedo noNkulunkulu ubone wena unalo leli ncedo lela senda wena. That's why ngithi uNkulunkulu nezinye indlela zakhe zokusebenza engabe amlethe ngenye indlela not in a relationship way yokuthi umncede but yena yenzani amletha in a relationship way ukuthi lo muntu apretend ngathi akuthanda in a way ukuthi akakuthandi but ufuna uncedo. And uNkulunkulu naye ufuna ukuthi ancedeke lo muntu obvious uyofuna wena ukuthi umncede because of a man is to do what is to provide. That's what he told Adam ukuthi wena manje ngenxa ukuthi wonile uphrekisela umfazi ikona ukakhankela msadi for 9 months akawufela kutsoro ngizulu ngizibeka kanjani. So as a man you have to provide, you have to know ukuthi as a man we are not like women. Men are angel of God. That's why mathema aqala ukwenza ayenza indoda in his image. So you have to know what you were there as her angel to help, and then your time to help is over. Move away. If you can go and help another one, go and help another one. It's a job to this world. Okushuthi kahle kahle nale ndaba le lobola isuka khona lapha eBhayibhelini ndaba. Ilobola ingenaphi manje la? Sengiyabuza ngithi uthi indaba woman is to provide. Ukhiwaza bani bathi uAdam yolobola ever yena? Mathi sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu punishment ethu ukusinika ukuthi you must provide for lentombazana because of pregnant for 9 months. Ilobola ingenaphi? Yazi mina ngibuyapi? Ngibuya kule ndaba le ya last besikhuluma ngayo ukuthi why amadoda ikomela alobole. Sila manje nabafazi bayalobola bathathise name yakho. Ayisayi amadoda kuphela. Abafazi bayalobola manje manemali uyafika silobola sithathise name yakho. Ube nebhadi leyo senemo ithatha ibe ni ex-husband yakhe. Right. Nemali. Usithontela ukuthi mangazini makamtsepe wena manje la ethi kwazi intombazana kamtsepe. Ethi kuze ube right empilweni. Le podcast ivu. Change name uyayibona umtsepe ukuthi injani nawo. Oh yes. Ngiyatshela ukuthi uzakala sokulobola 1 million. Hey, mtsepe. Plus vele sanami into secret vele into like eziwa abantu abafew vele. Uyabona mina mangifika emakhaya bazoloku bathi thabejani mina ngiyeza ukuthi awumtsepe. Mina ngiyazi ukuthi awumtsepe. Eish. Mara ezinye izinto rest in peace shemo mntana abantu yo. Now asokuhle ukuthi besikhuluma ngomuntu oshonile. Ozibulele umntana abantu. Angithi uNkulunkulu bengisapreachela abantu igama lo. Usasemoyeni ngikhiphe lephezulu ngazokubeka la phansi. Phezulu mina. Angithi bathi uNkulunkulu lephezulu. Ubani inkinga yini lama church entshela ukuthi uNkulunkulu phezulu usathana phansi ayikho leyo. uNkulunkulu uyede God. That's why lo mjitalo ya bathi ene idom lento lokuthi mangekho spiritually gifted we won't understand lo mjitalo ya. Unless if you angazi ankinga wayibona ngizokubuza ukuthi uunderstandile na lento esinkulu uyakubuza la ubuza bathi wona yamazi inkinga ngiqedanga ubheke nami ne bengibhekile nami uApha Alma le bathi iBlack Gold uBlack God ungangitshela ngoBlack God uSpy uBlack God uApha Alma uye lo beka interview uBlack God semdeni sure naye beka kwenye interview ubuza omnye umjida uthi if you are raping ntombazana where is God by that time? True. Manje ngiyakubuza where is God by that time? Maba lo mntana abantu makarage akhala la. Akekho. Ukhona. Ukuphi? Uyarage. That into baka try wish la mjitelo yawo ukuthi uNkulunkulu uwe wena self you are God. He made especially saying amadoda ama-angels uNkulunkulu because he made us men in his image not abafazi. Abafazi baphuma ngakithi. Okay. That's why futhi ungamelanga sithathe isenime that's why iribambo ra mina le. Okay. Iribambo. Ishibambo ishibambo xa mina lexi. Yes. Ngoba ngisazi nokuthi bengithini hayi awuthi ngigene kulast topic. Yes. Nkosi yami. Kunomunye umama bathi uwile la shona. Thembisa. Sekwethulela umbiko lapho sithi khona.
Thembisa jahephena yes. Salute. Owesifazane uvedane wawa phansi kwase kuba ukwedlula kwakhe emhlabeni. Abasibonele ngamehlo bayababaza bashaqekile nabo-ke ilesigameko. Kanti-ke nakuba-ke sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseTsenelong khona lapha eThembisa lapho kubiwa ukuba owesifazane uvedane wawa phansi kwase kuba ukwedlula kwakhe emhlabeni. Abasibonele ngamehlo bayababaza bashaqekile nabo-ke ilesi sigameko. Kanti-ke nakuba-ke bengathandile ukuba-ke sibaveze ubuso, kepha-ke umthwebuli wey'thombe uDerek Phukela shot by Hauser ukwazile ukuthi kakhulumisane nabantu abayibonele khona eTsenelong ake sizwe ukuthi baphawula kanjani. Make sense ne. Kopane le yena. Tsama ka mrawaye. Nagtsama mrawa hae. Ha tsama mrawa hae. O tsa fitla mo mokhoneng awa ka sekhatlewa a chaisa. Asibozi And ha se re mphamisa and ne re potsa hore na o tswa mo mong o sile fela ga mtshela ka metsi ha fetsa o mtshela ka metsi ga kopa bontate hore ba nkukele yena ba mtlose mo moltsatsing ba mme ka mo saloning ha fetsa mo ai ya ba e re tu azanga sa chonex azanga sa utlwele ha ene ke metsa so le pulse ya hae ne sa utlwahale ya be o thotse mme jwalo ena fetsa ne re sa mtsebi mama go ke mang ma na tshwere beke a ka re na bo yo reka o stocka dilo tsa hae tsa yo rekisa mo bekeng re thotse pasa ya hae and then pasa ena ga nka yo ga enka yona pasa ga butsisa everyone gore ke mang o motsebang mama and then hona le auso mongwe le na thusa ka ma a busy a fonela batho ba ko habo until ga be ga ba thola. Nesifonelana namaphoyisa bekune accident evelile la ngomama owile umama khona usile nasemhlabeni fonela ama ambulance mhlawumbe ama reference enginawo i4 abo 100 295 ngibani nalawo wase amaphoyisa kunini siwafonela from 1 o'clock manje sokosha u5 umama since ala namanje abaveli Thembisa kanti njani igovernment yethu injani la ithembisa labantu abasebenza ebhedlela abasebenza namasema police station kubethiwa umuntu bamrebhile ngabe bagijimile or bathi umuntu uyashaya or wenzani ngabe bala kubethiwa umfazi uyashaya ngabe bala abantu bayashona nje sengazi ukuthi kwenzakaleni and kwenzakale emndenini walona wesifazane ongasekho emhlabeni esigabeni zethembisa online ngingumfanelo enyibheshu wakwadzanile umbiko ney'thombe siyiqoshelwe uDerek Phukela shot by Hauser eTsenelong section noma ukugula mfethu nasazi manje lo mhlaba ohlangahlangena hayi mina ngike ngizibuze nje angithi like kune generation ama 2000 like kusazoba ne generation ezayo na le generation ezayo izoba njani le lesi sikuyo manje kanje siya kuma 3000 vela masuka lapha another century ama 3000 yes ama 3000 azoba ama 3000 kuzoba kusebenza AI akuzoba ngasana manje nomuntu uzobe kuzoba kuhambe AI la estradini yonke into yes nanoma amana yeah yes yeah yes marabanga wakhanda marobota nekubara ay azoba okay sovaye umuntu angaphakathi bese ori system ijeme lama AI lama nabo konje wathi yini le movie le when bathu bani le singena phakathi ko robot ready so when bathu bani man Spider-Man akusu Spider-Man man hayi we Batman yeah Superman Superman for sure so red and blue red and blue umshini into yakhona imovie man umshini into yakhona
Manje uSuperman mangase. Like futhi kuneyinye manje like uyenza amasuit amaningi like yona uyibiza ngesuit. Like ya transformer. Ngwabheka amamuva njalo asangayazi. Mfethu uyayazi for sure. Le movie yazi yafika yanyamalala le movie. Like Angwabheka amamuva kanjalo mina mpinjama ngifuna ukutshela amamuva nama magic ngaphakathi yabona nebathini season 3 Joburg Kings of Joburg ake downloada ngeke ngibheke lamasimba lawa into esine magic ngaphakathi too much hayi. eish Kunezinye izinto eyakudala le movie kusangena abo Spider-Man nabo Superman labo. Yawazi amamuva kudala wena. Aish Ngisho uthi akudala le movie le. Yanini akudala yanini. Amamuva akudala sikhuluma ngabo double impact. Yes double impact. Saqala ukubona ukuthi umuntu uyakwazi uactor kuabantu abayithu yena ayi1. Ufanda. Anetwin. Ngiyayikafa. Amamuva akudala ke la. O Desperate. Uyayazi Desperate? Ayicava lawo amakatara. Yeah. Ayicava. Abo my father is a hero. Akajiki. Amamuva akudala lawo mfana. Abo bathini? Hey, awumenye topic hey. Yes, isasekhona isikhathi. Mina yokugcina ke. Yes, yo. Yawona. Hayi. Sikutholela umbiko. Yeah. Sikutholela umbiko. Utholele thina umbiko. Ukuthi Awusevali. indlu nemoto asivali. Sivale indlu nemoto zabantu. Izabe lokusesichizeni zishini. Lemitrend nje. Imitrend sesichizeni. Bazothenga ezinye imoto abelungu la. Hayi singakangena imitrend sesichizeni. Akukho esichizeni imitrend. Khona la sigibela nge-15 kuya kusesichizeni. Kuneschize imitrend mfethu. Akunasichize mfethu abo bayathi ngiyasikhohla lamagama akhona mfethu mawungena phakathi kayiso. Abo ufuna ukuthi abo not abofowisi kude. Hayi fowisi kude bathina ngifuna abo bathini le laba spina khona imoto bathini. Abo bona veyi. The spino reserves. Khona lapho za ikhaya lami. Ya ikhaya lami. Ya Maria. Mara. Bachele imoto. Bachelo imoto nendlu. Same time. Like we nah. Ikakeliwa no ramaka kapai. A station wagon light motor vehicle parked outside the garage behind the locked gate caught alight Primrose midday today, and fire conventionally spread towards the house, caused extensive demand to the content and part of the roof. The disaster and emergency management service firefighters from Primrose Fire Station swiftly responded to the 212 Maninda Street, Primrose, for intervention. The call was received exactly 6:12 through the City of Ekurhuleni life-threatening call center. On arrival, the vehicle and combustibles inside the garage were alight. More backup was activated from Bedford View and Edvale Fire Station, respectively, while awaiting their arrival. Primary responders, Premier Rose Fire Station, connected. That's right. Okay. They would not turn the phone. Yeah. Something there can Hi. Swile. Inkinga sazi akuna magama abo. Kunamagama wabo nje. Ufuna ukwazi ukuthi abantu abamnyama rabelungu.
abazi nokuthi le fire ikhose yini mara kunabantu abayinjani kusho imoto ama-request yeah imoto uzothenga enye into bengisho impilo akunakuthi uyothola enye ma ushala la lezi uzokuthi sezulu inasazi thina sibona simasigubha abantu sibagubhela kahle sibangcwabela phansi mara bathi sezulwini so you must be izulu la nami ngiyamanga lezi masesibancane uyenza basenza iduphunga stupid bathi uNkulunkulu le usathana ulaphansi mara bangcwaba umuntu laphansi kusho umuntu uyaka usathana kahle into entshela abantwana yona ayikho right bafethu ngathi manje sotshala ngathi ngitshela abantwana ukuthi sathana phansi mara senyasho ukuthi la angithi yazi bekuyila abafundisi bena ngithi kungalesa sikhathi bathi abaphansi amademoni that's why bathi sathana uphansi because abaphansi ayithi baphansi thola into engikhulumayo ngiyayithoma sure ayish bathi thina abobabethu abogogo wethu amademoni nina abafundisi niyahlanya sometimes yazi ngathi bonke mara bonke tseke wow ayish bayagula labantu banambisa banisusa from iThonga Lane from where you coming from yo angazi ukuthi ngayibeka kanjani bese banisa kulomuntu le eningamazi enifunda ngaye khona manje umoya nabashona idimoni yabona lendaba zakho sekunovuma ngazanga awuvuma mina ngibuza ukuthi awuvuma ukuthi ayikho mina ngicaza ukuthi kuyarekhoda awuyitshela into ekhuluma la ngithi umoya namakashona la idimoni nawo akusidimoni hayi angithi bengisakubuza ukuthi into abasifundisa yona like isonto kahle sekufana nokuthi sekuyisikolo in other ways they ubeka ngakho esikolweni ekhist bakufundisa ube ne-achievement uphasi uyosebenza sure bafuna achievement yakho esontweni wachievani ngoba uyayo esontweni every Sunday mara was next ngebhayibheli yabona ukuthi awachieve next uhlula yimi ngihleli la sure yasevaleni bafethu siyashiya lesikhathi Yeah. yo shout out to ayesibala usho hayi mina ngiyengihlizo ukukhuluma hayi vala yeah okay bafethu bathi shout out to ama-sponsor wethu abantu abazama ukuba-attracta ne abo-DJ Sibuda bathi mawuyivula ithithixo mawuyibhodla bathi ubhodla umlilo ngapho bathi wecula ukuthi wabhodla umlilo mara sesayivala isikhathi siyahamba shout out naye ku-Stefina Phasha laphayana if uyafuna i-knowledge ohlakaniphe njengo-ayeye uguge njengaye ukugile ngalo simhlobele seyizona imali yenza akusokuguga yeah ifari kahle lento le bathi mone nole e1 or ezithi or eziyi3 nyana ezimhlophe kusho ukuthi uzoba nemali ayikho le no mama monini lesibaba babeyani lesibaba namali lifa lele yabona bara inkulunkulu akekho right cabanga abantu bashiyela imoto babashiyela umaringuna babashiyela into thina lifa lethu yini lezimhlophe hayi ngiyokutshela mina ngayezulu ningahlangana naye lomjilo ngikhala ngimpamba ngatheni ngithola into lokudlala mara ungamblame ngezinye indlela uNkulunkulu mina ungablame uNkulunkulu or ungablame omunye umuntu maybe ama-radio mara ungablame umuntu shuthi uma ublame umuntu nawe uzobe uziblame ngokwakho uzobe ublame omunye umuntu uziblame kanjani what if futhi nawe uyashona ushona de uDayide mina yabona manje anginamali angithola about the time ana 29 years kamuntu bakanabantwana bangaki sema ukuthi mina ngiblame yena wayenza abantwana kanamba mina nangu na 29 years akunomntwana ungayazi ukuthi anginamali yena bekenzani
Eish. Hawu. Mfethu. Nyamplane. Nayo uNkulunkulu nyamplane. Yeah. Hawu. Ngeke. Eish. Asale siva la kanje. uNkulunkulu vele update i-system into ngisho. Angithi yabona each and Update every system. Yeah. Yeah. Usaphethe le system yakudala yabo 1976 Wamela nge-technology nayo. makathethe le technology yama 2000 Sure. yona so ba rich fast. Ayo better sivaleni people basikhatha lapha. I shout out to Stefina Pasha bafethu. If you want the books, scan the QR code on the screen bafethu. Uzothola inhlakanipho, uzothola knowledge. Protect. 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 Sakas. Bethunye. Ke bua le wena ngwana mme. Ha ke bapale ha ke tsho jwalo. Utla so hema jwang, utla fela so hema jwang. Empa o batla o phumula. Ka mona o kena ka mona, ho sana o kena. O tsuile o ka mona. Ha o thijwa ka mona. Ho sana o ka. Ha o batla o phumula. Utla o hema jwang. Ngaka di ya o bolella di he monna. Take it easy. Phumula. Sila. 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 Location. Sila. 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 Location.